Sicijilana umkhonto ngephutha kuze kuphume isidumbu. Uma kwenzeka niphile ekhaya abazali sebengasekho okuyibona bebenishisela impela, okusho ukuthi sekunobhuti omdala okuyena osenishisela impepho bese nigcina imisebenzi. Uma wenza umsebenzi nisahlanganyela emsamo owodwa ungababikelanga abafowenu, uzubulala isilwane esinjengembuzi okuyisona sokuthetha idlozi, kodwa abafowenu ophila nabo ungabatshelanga ngesizathu sokuthi mhlawumbe kuneyingxabano ezithile. Lokho kuwubuthakathi, hayi ngobathi uthatha umuthi wathakatha umuntu, ngoba lento ozoyilungisa la eqondene nomsamo awuthinti umsamo wedwa, kodwa funa uthinte nabozalo noma nabokhalo oluqondene nalowo msamo. Awenziwe umsebenzi abafowenu besaphila kodwa ungababikili, kodwa nibe nithetha emsamo wodwa, nisazi ingane ngaphansi kwegceke elilodwa, noma nisuke senikhulile kodwa egcekeni nezingane. Igwemeke lento yokuhamba uyozenzela umsebenzi ekhaya ungababikelanga abafowenu ngesizathu sokuthi uthi vele imina okhokhayo, imina owenzayo, bese wena ngenxa yokuthi mhlawumbe unelungelo lokushisa impepho bese kuzwakala ekhaya sekuthiwa kade ubhuti omdala enza umsebenzi wembuzi, asazi ukuthi bekungowani. Ukuthakatha lokho sobe sekuhlaziye ukuthi yini ukuthakatha, kodwa lokho thakatha. Ayiphuze insizwa, ayibheme insizwa.